right ake ngibingelele ukufinyelela kwalezocingo nje njengamanje igama lami uMelisizo uNombusa ngingowami Nomia njengobona ngiseThekwini what-22 what-32 oh ngisengwehlisa ngo-10 namhlanje sinokhansela ngizocela utshela abantu ukhansela ubani wakiphi ibranch namhlanje kwenzakalani ebranchini yakho awusebona mfowethu ukhansela lo uProtas Mboya wase-132 namhlanje sine-activation yamaciko njengoba ngangishilo-ke ngikhipha amaphara la e-Albert Park ukuthi ngifuna ukulethela abantu bala e-Albert Park into ezinto njengoba nibona namhlanje kuhle kudulile ubugebengu sikushaya sakuvala ubumnandi kuphela kwamina sekuvele kukhulunywa kamna ngiyabona nami ngifike ngapha imoto yami ngale ngiyabuza ngale ngiyayigcaka zomuntu mfowethu akekho into azoyigcaka nginama-pitbulls ayi-7 agadile endawo yafiwa wazama ubamba inkunzi nje yafiwa kansela ngeke ngibone uma kunamabhola amakhulu niphuma iy'krini la lo mqondo uqhamukaphi uqhamuka kuwena njengethimba elidala noma kuney'ngane osebenzisana nazo ezathi hayi khansela ngeke asike sishintshe ukwenza manje kuney'ngane mfethu ey'ncane ezisheshayo ezigudi nala kunetwork yes ezafika zezakumena zathi yabona-ke manje khansela ukuze angaphinde abuye amaphara zesitopu yes nazi izinto ezifuna zenzeka awusawaritshela iskrini nje makudala amagema amakhulu that's what I do ngiyasawarisha iskrini siyafika yeyi kube kubi kakhulu mfowethu njengobona so i-Albert Park is back to the people back to the people useshila ukhansela ngelinye ilanga la ngangikhona-ke nami kukhona ngisho umeya nihlanganise i-Nedbank Cup final exactly lokho okwakhombisa ukuthi i-Albert Park isibuyele ebantwini ukhona yedwa kwabanye inkosi hhayi angikhumbula akekho wakacomplain namanje ayikho ngaphandle uma iwisa yena umuntu semfuni yakhe ayikho into ezingayo kuyobisela kodwa akekho umuntu okuzothiwa ukhuthuzile namhlanje ayikho imoto okuzothiwa ibuleke iwindi amaphara sithi-ke phansi namaphara phansi asikaqedi-ke ngamaphara yes asikaqedi ngawo sithi nje awasuke la abone enye indawo lapho ahlala khona ngoba kahle akuwona ama-homeless lawa yigebengu lezi usho kanje i-homeless enjani ethi makumoto robotile ifike ishaye iwindomoto i-homeless na isigebengu lesi ingako sithi abadedele ispace somphakathi umphakathi uyijabulise so sibenzela ama-programs amaningi ukuthi awasondele earth January 8 statement usho ukuthi nizobe nibambele lapha azobe ngayile mhlawumbe lapho ezobizwa khona cha ikhona esibe sibambele la i-January 8 statement sobe sinesitulo esikhulu abantu belalulu nguMamele ekhuluma kulungile asingakhetha amabhula asemuki igama lami uMelisizo ubonguso wami Nomia #ngeke ngize ngithule makwenzeka kahle siyabonga